ngonyaka unyaka ukuyihlalela intosi kaSimakade, uyihlalela ungaboni kahle, uyihlalela ngathi akuhlangani, uyihlalela ngathi akulungi, kodwa uJehova ufuna abantu abazozenze njani. Jehova ngizonakha izimpi zikhona, mina Jehova ngizonakha kukhona inkosi inkosi elwa nani, kukhona inkosi engihlukumeza ningasuki noma ngabe ngibona izimpi kodwa ningasuki ngoba mina Jehova ngizonakha kulizwe lempi, ngizonakha kulizwe enilibona ngathi kuyaliwa kulo uthi ngiyonakha lento phambi kwakho isabayo. Namhlanje ngizomemezela ukuthi ungayisabi. Wena uhambi wedwa manje, uhamba noJehova. Wena uhamba neGagarabo, uhamba noZimba, uhamba nendoda yempi, uhamba nomuntu ozolo ongalali. Uyizolo uye namhlanje, uye naphakade, uhamba noJehova onamandla, ophuphisa yonke into ezwe izandla zabantu mayikaphakamise sakhe isandla. Okunye kuyathoba kuyabhawa ngoba awusahambi kodwa khona osehamba nawe, khona ohamba nawe.